Ya ngikhathele. Ngiyafukuza. Ngenze ngidume ngazo la ezweni laseGhana. Molweni sanibonani, ngiyanibingelela yonke indawo lapho enikhona ezweni lase-South Africa. uNkulunkulu emuhle ekuseni. Lo live angeke uze ube mude. Connecta nami. Ngifuna umuntu ozoconnecta njengamanje. Phakamisa isandla sakho, lift up your hand. I'm about to pray. Ngeke kuze kube mude, ngiseyintabeni bafowethu. Ngiseyintabeni la engikhona kumnandi at all, akumnandi kodwa njengesosha ngizomelana nesimo. Ngizobhekana nesimo. Besisho kanjalo Saturday emtubatuba. Besisho kanjalo Sunday esontweni emahlabathini eBerlin eDurban. Besisho kanjalo lezi insimbi. Akumnandi la ngikhona kodwa ngizomelana nesimo. Moya ingcwele, moya kaThixo egameni lomusa, egameni laphakade. uNkulunkulu waphakade, uNkulunkulu wawukhona emandulo, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu kaKhehlelezi. Baba sonile kulomhlaba, baba sonile Nkosi yamakhosi. Baba ngithandazela umuntu ongithandazelayo njengalesikhathi ngilapha ezweni laseGhana, Nkosi yezulu. Baba phinda ube nami Nkosi, engonyameni uNkulunkulu waphakade. Ngenza imangaliso Nkosi yamakhosi. Uma ngilana Nkosi angimelanga bakubo kaKhehlelezi kodwa ngimela izwe lase-South Africa. Baba iba nami kule ndawo, baba iba nami Nkosi, ngizowenza umsebenzi nguphethe. Ngithe Nkosi ngizoma isibindi, ngilimele iqiniso Nkosi yezulu. Baba ngilapha kule ndawo. Ngizomela iqiniso lami Nkosi Jehova egameni laphakade. Baba ngiqaqela amafindo, challenges that I'm facing. Baba nginqobe, uhlala ungidlulise ezimpini ezinkulu. Baba ngizonqoba egameni lamandla, egameni laphakade. Baba iba nami uNkulunkulu waphakade. Egameni lomusa, uNkulunkulu onomusa, athembele ihlela amakhosi. Baba bheka umntwana njengamanje obhalayo, umntwana obuka lo live, othi ngiyawadinga lawo manje. Lo mthandazo ngiyawudinga Khehlelezi. Lo mthandazo uzoyenza Nkosi abanenkinga emshadweni kuyolunga. Bangabathola abantwana bazobathola. Abanganazi imali zama-school fees bazoyithola, abanganayo imisebenzi bazoyithola, abanenkinga kuma-relationship azolunga. Egameni lamandla Nkosi yezulu, sikhulekela Nkosi yomhlaba bonke abanenhliziyo ezibuhlungu, abakhalayo njengamanje, badlwenguliwe abanye bahlele emshadweni, benzela ukujabulisa abangani, benzela ukujabulisa izihlobo kodwa bahlukumezekile. Baba egameni lomusa bayagula Nkosi abantwana bakho, egameni laphakade bahluphekile. Abanye sebefisa nezinto Nkosi okungafanele bayingene empilweni yabo. Bayafisa Nkosi yamakhosi ukungena ezintweni eziyibungozi ezimbi. Babona amandla veza amacebo. Abanye basemajele Nkosi egameni lomusa, egameni laphakade ngiyakhuleka ngalesikhathi. Ngiyaqalekisa, ngiyashisa imililo kaSathane. Ngegama likaJesu Nkosi yamakhosi siyakhuleka, amen. Eyidinga imthandazweni lapho nikhona eSouth Africa, nize ningibeke. Yize ngibuye ngophilileyo, nize ningibeke. I'm landing on Thursday, King Shaka Airport. Ngoba ngilenda ngibuye eSouth Africa. La engikhona kumnandi. Things are not well. But ngizofana nowesifazane wathi konke kuhamba kahle. Bengizongcwaba omunye wabefundisi. Njengoba ngisho ngithi akukuhle neze, kodwa uNkulunkulu uzolakha icebo. uNkulunkulu uzolenza iso, konke kuzolunga. Mphephe,
ngibe right. Ngiyabonga kakhulu kuwe wonke umuntu othi uyangithandazisa lapha khona. Thank you so much. I need those prayers. Angazi umuntu, akekho umuntu engimaziyo lana. I don't have a friend, I don't have a relative. Akekho umuntu engimaziyo, kodwa uNkulunkulu yena engimaziyo. Ngiyazi uNkulunkulu ufike ekuseni sebethi baqedile, izitha seyijabulile zithi impela wangena la. Ngibona inyanga ezinzima, inyanga ezingakhonjwa ngomunwe. Bona abafundisi abenzima abangakhonjwa ngomunwe, abangabukeki emehlweni, but ngimncane. Mabe ngibuza bethi buyaphi wena eSouth Africa? Can you pray? Ngithi yes. Ngimile nje, amandla ami amancane, ngimile nje. Lokho ngisho into yodwa ngithi ngiyindumandumane edume ezizweni. Ngiyindumandumane edume ezizweni. Atalazi isilungu, ngiyasikha ngiyasiyeka. Okungithusayo abazalwane bathi bayathandaza kodwa basabile mase kufanele sisukume ngithi siyohlasela. Lithi iBhayibheli uMoses bayamthuma, uMoses uvuka amalimi. Uthi nginamalimi ngizoyenza kanjani ezweni laseGibhite ngoba uFaro wayibulala. Mina-ke ngisezweni laseGibhite, ezweni elinamanzi abilayo. Ngiphakathi la. Nawe wena okuyo leyo nkinga lalela. It is not over up until God says it's over. Trust me. Leyo nkinga obhekane nayo incane kakhulu kunale ngibhekane nayo la. Kodwa wonke umuntu makangibuza ngithi all is well. Konke kuhamba kahle. Kodwa nibe nami. Ngiyabonga Vivian Zamtshali Siyane uthi all is well, kufeziwe. Ufeziwe. uNkulunkulu uzoba nami uma ningithandazela ngokweqiniso, nginobuya ngiphephile. Kufanele ngilende on Thursday airport, angazi noma kuzoyenzeka. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu kufanele kugcine kwenzekile. Kunezinto othi mawuyibuka uthi la noma ngangeni kodwa ngizongena. Kube wehla izimo ezingehlele, zingangehlela izimo zangehlela ngisendleleni. Ngathi noNkulunkulu akafuni ngalolu hambo. Kodwa ngathi kumnyama kubomvu uzohamba. Angilali, I'm praying throughout the night. Athandaza. Ngilala nje lelo hour ngivuke. Lala ngiqamela ipassport yami ngivuke. Ngiqamela ipassport yami ngivuke. Ngithi noma bangathatha konke kodwa mabeshiya ipassport ngiyohamba ngiyofika. Kodwa kuzodlula. Ene impendulo ikhona. Awu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu asihlanganeni ngeSaturday eMtuba. If ngizobe ngifikile eSouth Africa, but uma yonke into ihambe kahle uNkulunkulu enami ngizofika eSouth Africa on Thursday e-airport. Ngizofika nje ngiyolanda Thursday ngeyikhathi zabo 3 ntambama. I'll be landing on Sunday. Ngizobe ngisemahlabathini lapho kuzobe ngidumisa ngithi ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga Moya Ongcwele, ngizwile ukukhala kwami. I'll be there praying, blessing people. Uyabuza uDave what Dave uyabuza ukuthi what's happening kanti. No, ngihambile I'm in Ghana for a funeral ka Pastor PPJ, of which now they are claiming that the South Africans did something to him. So now egameni lama South Africans sengifela wona manje. But uNkulunkulu uyazi ukuthi I was taking care of him. Whatever izimpi kade nazo, wherever I wasn't aware. Mangifika ama enemies akhe abantu bakubo, they are turning back. Kulo muntu oyena arrange umncwabo wonke nesidumbu, they are now turning back.
bathu nina eSouth Africa niyazi and ngeke kuphele kanjalo, hamba naye, basho njalo. Kodwa ke yile ndoda izimo masezinjani, ngena nje etoilet ngithandaze ngithi noma bengangiphosa emabhubesini bethi akangidla amabhubesi, kodwa ngeke azangidla. Ngindumandumane idumezizweni umhlaba wonke. Nondela mzimba ubhejempeshe umfazi onempahla udictionary undaba idida umnini. Ngizobadida. Ngizobadida ngoba senguqalile ukuprofeta. Senguqalile ukuprofeta, ngaprofeta behlangene nenkosi zakhona zikhona ihlangene, ngaprofeta khona, ngaprofeta kwanzima. Baqala badideka bathi kanti kahle kahle, who is this guy? Who is this young boy? Who is this young boy? So bengibriefa nje. Kodwa ke next week on Monday I'll be on the show. Actually on Friday ekuseni. So ngisho yami wonke umuntu Vuma FM, www.vumafm.co.za. Ungayiluzi. I'll be telling you about my journey ukuthi ngihambe kanjani. Sunday. Ngiyabonga nokwethemba Mncwango, uzingesabi nginawe endleleni. Ngiyabonga. Mase kunzima kakhulu nethumela amasosha ase-South Africa zongilanda. Afike nje angitakula. Angitakula amasosha ase-South Africa, but I'll shout. Mase kunzima ukuthumelana amasosha azongilanda. But hayi ngeke. Yey. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu abe nani. Ngibonga umthandazo yenu. Izitha zami ziyajabula zithi yes, angathi angafa. Samkelisiwe nyoka ukuthi ucela ngimprofethele. Ngiprofethela kanjani sisi, ngisenkingeni. But we'll see later sisi. uNkulunkulu anigcine. Amakhemisi avuliwe wonke. 407 Salmon Grove, Anton Lembethe. Manje evuliwe. Ningakhohlwa izwi lomzansi ntambama. I will also try to connect. Ngizama ukuconnecta ndlela thizeni, angazi but I will try. Uma ngingangenanga ukhona ozongena uSibiya, Prophet Sibiya. Ngiyabonga uNkulunkulu anigcine hambile. Isilo ngathi I need to be watch la ngikhona.